Omunye wondlunkulu beNgonyama uMisuzulu Zwelithini usefake amaphepha enkantolo okuvimba umgcagco weNgonyama noNomzamo Myeni ozokuba mhla zingama-26 kwephezulu. Emaphepheni awafake enkantolo, uNdlunkulu ogama lakhe ligodliwe Newsroom Africa nezindaba zethu uthe iNgonyama ayikwazi ukugcagelwa omunye unkosikazi bebebona beshade umshado wesilungu ohlanganisa amafa futhi engenayo imvume yakhe njengonkosikazi wokuqala. Ngasekuqaleni kwale nyanga kwavela imibiko ethi iNgonyama isezinhlelweni zokuqashula igoda lomshado nomunye wondlunkulu kanti izibophezele ekukhokheni isondlo sika-R20,000 isikhathi esiyizinyanga eziyisishiyagalombili kuze kube bathola incwadi yesehlukaniso. Indlulamithi yamakhosi yathi sekuphele isikhathi bengaphilisani njengomyeni nonkosikazi nalo ndlunkulu. Lesinqumo siza nje indlovukazi vele ifake isaziso sokuphonsela inselelo isehlukaniso neNgonyama. Uzokhumbula ukuthi sinemithetho emibili egavana imishado. Kunento esibiza ngokuthi imishado yesintu, ube nemishado yesingisi, ilokho kujwayelekile sikubiza kanjalo. And lokho ngikusho ukuthi umlaleli emakhaya akwazi ukungilandela. So undaba ezithi manje ubayethe ushade umshado wesingisi ongavumi ukuthi sibe nenye indlovukazi ezongena ngaphandle kokuthi uphele umshado okhona lo wesingisi. Manje la sihleli khona manje ukuthi indlovukazi ifuna ukuthi izinto ekuthiwa amalungelo yayo ngokomshado wesingisi eyishade nobayethe ivikeleke. Yikho sibona lamaphepha ukuthi uNdlunkulu uzama ukucela inkantolo ukuthi ayimiswe ukushada ukuze kuvikeleke amalungelo ayo.